Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bamshayile ihlombe abantu uBhaka ngesenzo sakhe emva kokuboshwa komelaphi wendabuko uDr Mabalengwe oboshwe ngomhla ka-11 kuMeyi eDurban North Police Station ngezinsolo zecala lokukhwabanisa imali kwelinye lamabhenki. uBhaka emva kokuboshwa kwalomelaphi wendabuko ube esephumela ubala wanxenxa bonke abelaphi bendabuko ukuba bengasizakali ngokuboshwa kwazakwabo, kodwa kumele bemseke njengoba esesimeni esinzima. Uyayidinga support evela kwabanye ozakwabo. uMabalengwe ube sedluliselwa egoli nokuyila amacala amataniswa nawo ukuthiwa enzekela khona. Uvele enkantolo ePalmrish ngamacala okukhwabanisa kanye nelokweba imali elenganiselwa ku-103 million ebhenki lakwa-Absa. Icala lakhe libe selihlela lihlehlela umhla ka-30 ngebhadi ke akakhonanga ukuthola ibail. Ngaphandle kokuthi ngikhulume kakhulu bafethu, ake ngidedele inkulumo kaBhaka echaze abantu abaningi ubambe la ungathi uzwe ngentatheli ka-YouTube. Bafethu ngizwile ukuthi kunenyanga eboshiwe ngamacala aserious kakhulu. Nenyanga eboshiwe ngisazwe amahebezi ukuthi inyanga uMabalengwe kuthiwa uboshiwe. Sacela ke ezinye inyanga zingasizakali ngokuboshwa kaMabalengwe. Yabo. Ngasizakali ngoba vele lo mhlaba vele esiphila kuwona unezinto zawo. Yabo. Mina nje ngiyadabuka nalapho ekhona ubaba uNtombela, ngoba impela ngathi ngikhuluma nje ngathi ungaphakathi ejele. Ngiyadabuka kodwa ke sizoza ukuthi athini ama-charges silalele mase siyabona ukuthi ke kungaba nje sibona kanjani ukuthi agcineni abe right, ngoba kufanele omunye umuntu bengabe engena emgodini bese siyasizakala, kodwa ifuna kufunda ukulekelelwana. Ngoba omunye umuntu uyangena ngamaphutha awaziyo emgodini kodwa bese ephuma emgodini usuke sefunda isifundo. Yabo, omunye uyangena ngamaphutha angawazi. So nje ngizwile kuthiwa inyanga uDr Mabalengwe kuyimanje nje sikhuluma ungaphakathi. Ngiyazi baningi abazosizakala kodwa mina kuMbhaka nje angisizakali ngokushona phansi komuntu. Yabo. Angisizakali ngokushona phansi komuntu. Bafethu njengamanje ke into engicela ukuyisho ukuthi kunomuntu ekuthula ngapha.